don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. The TV, it's the Petro Premiership, Orlando Pirates 1, CS Galaxy 1. I'm joined by Mike Jordan. Yebo injalo lento. Ngiyaphila njani mfowethu? Yebo. Igame ibona kanjani? Hayi game be right, beyibalance. Balance. Beyibalance, right. Uzisafana nengane ama 2K. Yeah. Kuthi nawo siwaduze ukuthi kanjani. Adlala kanjani? Ezobonisa abafana basembombela. Ngiyakuba. Ngiyakuba. Besifundisa nje ibhola abantu basembombela. Namhla. Kodwa into engithandile kubo lawo mama la be-TS Galaxy. Bayavuma ukuthi iPagania i-team enkulu. I-draw kubo iwin. Into engiyithande kubo. Ngibonga kakhulu amagama wabo. Bathi mabadrawile kuPirates iwin, 2 points kubo. Basho kanjani? Basho kanjalo. Basikhulumela bona. So lo uvele kuyasho ukuthi thina singaphezulu kwabo. Mike abambuni uNcikazi man. uNcikazi akabe assistant not head coach. Not head coach. Angeke alunge. Angeke alunge Ngeke alunge. Sibo umuntu onesipiliyoni sebhola, umuntu wathi kungene wathi kubalwa. Ebholeni. Funeka umuntu onesipiliyoni. Njengengwenya. Njengobeni Makhaya. Yebo lo muntu ubuya phesheya. Kade acoach uRonaldo. Usambona uBeni namanje. Bekacoach Ronaldo. Uzwela ukhala ngobeni. Ronaldo. Uzwela ukhala ngobeni. Coach Ronaldo lo muntu. Benny must fall, guys. Manje ufuna ba? Lalela. Uyabona mina I've got nothing against uBenny. Yebo. When it comes to a player abayilo. I've got nothing against uBenny ubucoach ayibo manje. I've got everything against uBenny lento ayenza kuPirates. Wadropa iPirates iya kufinali eyeCAF. uBenny. uBenny wadropa iPirates iya kufinali. Iyodlala neAl Ahly. Bakhumbuze. Wayidropa wathena uyaresign ku-football. Bathe mabambuza ukuthi yini wathena sekayiprove point yakhe yokudlala iCAF ilento yini Champions League yale Champions League yala. Yabo. So lento leyo usamlethelana umuntu ongakuncengi. Next time uzosithatha sifake ku-CAF final bese asdrop. No, Benny must fall. Akahlale lapha eKenya. uBenny was Kenya. Akahlale eKenya. Awuze ngapha. Was Kenya. Akahlale eKenya. Manje ufuna uRulani manje. Ufuna bani? Upitso. Wait. Ukocha kuphi? Akashiwe ebholeni. Mawuthi ngifuna bani lalela. Sine chairman a very smart, wise. Uchairman wethu right now uhleli phansi uzosilethela umuntu ozophatha iPirates kahle. Nonabuko. Nabi. Nabi. Lo muntu wathatha eShoprite. Wena uyangichaza uthi uNabi uyahamba. Vele sekazohamba kuKaizer Chiefs. Usendleleni uyahamba Kaizer Chiefs. But iPirates ngiyamthemba uDr Ivan Khoza Ayonjuk uzosilethela umuntu osuitable for Orlando Pirates. Angeke asilethele uBenny ngabe umlethe kudala that time asafuna ukuza kuPirates uBenny. Kodwa akamlethanga because azi lento engiyikhulumayo. Akwatanga next. Ngakwathi umuntu oneChampions League ubani umunye unayo la eMzansi umaziyo. It's not la eMzansi ukhona umunye oyiphethe le cup ne license UEFA Pro ubani unayo la. Bakhoja ngesafa deal abantu. Yebo injalo lento. UEFA Pro license. It's not about to pay 10. It's not about to pay 10. It's about to wenzeni ku Pirates right now.
It's not about ukuthi uphetheni. Uwenzeni ku-Pirates? Yes udumile. Njengoba ngishilo ukuthi ngiyamrespecta ngokuduma kwakhe kodwa angeke akhoje iPirates because lento ayenza kuPirates. Ahamba ka. Wenzeni uPen madoda? Awazi? uPen ubekwe ebhenjini ngoRoger Disang. Ebhenjini. Hayi unamanga. Lo muntu ubeka sebhenjini makuthi ubuka ibhola. uBen kade asebhenjini. Ufakwe ebhenjini. Beka sebhenjini uresign after. Mase idliwe team wahamba. Kade alwa nobani noRoger Disang bangazwani asakhoche iVets yasuka from lapho ke. Okay. uRoger Disang wambeke ebhenjini. Mebalwa asakhoche iVets. Afike ahamba adlala kuPirates kucoach uDesa. Bafika kufinal wa resign. Hey madoda. Kodwa balwe basadlalela iVets. Ah come on guys. Ningazodlala ngathi. Hayi asime kanjani. Man of the match. Umbongazi. Sweet. Bisathi kumfuna ukhoza angeke amsign. uPen. Angeke. You will never. Lapho I guarantee you. Angeke iPirates coach uPen. Manje coach oncikazi. Manje nifuna bani? uRulani. Athi sihlafuna. Rulani angeke. Ngithe kuwe uIvan Khoza smart uzosilethela ucoach all right for iPirates. Njengoba silethela uRose bambiza iplumber bambiza amagama wasenzelani. Noma ungabuyele emuva dala letha abacoach abangaziwa bafike bathatha iPirates bayisephezulu. uIvan Khoza usazoyenza lonto. Man of the match. Thank you so much. Man of the match yami uTLB. Sha. Umbokazi. Ngiyabonga Tamai. Ingwenya. Thank you man.